Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel Fengika. Please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Musa Mseleku namakhosikazi akhe. So kunombuzo ohlezi untanta nje emoyeni. But ngayenza le video ngiphendula lo mbuzo lo. Kaqale ngasho engikubonayo mina ukuthi ubani sorry, oyi-favorites kaMusa Mseleku noma uthandwa kakhulu. Ngathi uMacele. Lokhu ngithatha kuphi kwishow ngezinto engizibona kwishow. Ngathi makuziwa kuMacele uMseleku u-over protective mangabe igama right lelo, because uMacele uyawenza amaphutha njengawo wonke amakhosikazi kaMseleku masibabuka kwishow. Kodwa ubaba uMseleku vele zibe ngisho ngakhuluma kabi o asho igama elilumilayo ngamakhosikazi, ubaba uMseleku uyayiziba leyo nto, angasho ukuthi hayibo mama o mamakhe noma yiliphi elinye igama ambiza ngalo, ayithi akalungise. But makuziwa kulamanye amakhosikazi unakho ukuthi nje ewafake enkantolo manje. So kulana kwishow le bekuvele khona ubaba uMseleku noma bengambuzi lo mbuzo kodwa kuwuphendulile. Dr. Mpumi bebuza ukuthi uconnecta kanjani namakhosikazi akhe ngokuhlukana nangale ndlela special. Wathi ke yena ushade umuntu oshuthi ushade uMacele ngokuhlukile, uMayeni ngokuhlukile, uMakhumalo, uMangwabe. Phendula ke umbuzo wenu because lento iyabanga ku social media. Uthi ubaba uMseleku, unfortunately I can't even choose who I love the most. I love all of them equally. Mpendulo yababa uMseleku ke le. Khona lento ngeke ngayisho before ye body language ukuthi mawubuka ishow bokuna ukuthi amakhosikazi abukana kanjani. Kakhulukazi uMacele noMayeni, kodwa kuyangichaza because kuyi-drama nje kwayo nendlela ababukana ngayo mabephikisana ngenkulumo. Noma lingazuphuma igama isikhathi esiningi kuba ukuthi uMacele mayekhuluma into ebeka ama-points amaningi, khona indlela uMayeni azophenduka ngayo ambheke kanye mase yalibuyisa ikhanda phambili, ubuyoyinaka ke leyo nto. So la yenzekile ke lento ukuthi yabo umuntu mayeshinto omunye engayivumi. Ngesikhathi ubaba uMseleku ephendula lo mbuzo, uMangwabe uvele wambheka ngqo emehlweni. Ngicabanga ukuthi sazoyibona i-episode mangakayiboni angazi ukuthi izophinda kuphi. I-Sunday Sexy Love episode 2 le nobaba uMseleku noMangwabe noMakhumalo. Mase phendula lo mbuzo ukuthi ubaba uMseleku bathanda ngokufana, ubuka ukuthi uMangwabe wenze njani. Okusho ukuthi ke ubaba uMseleku uthi ubathanda ngokufana kodwa uMangwabe uthi cha. Akalikhiphanga kodwa igama, ubheke indlela abheke ngayo ubaba uMseleku. Kufana nani? Uma ubaba uMseleku kunama family meetings athi kuMayeni sekukhulunyiwe ke bayikhuluma leyo nto, uMakhumalo esho kwakhe, uMangwabe isikhathi esiningi uhlala ephuza itiye, uMacele akusho lokho akushoyo abuya ngaqedi. Mase ubaba uMseleku ethi ke mbhemu uthini, oMayeni avele athi angisho lutho. Mawucabanga usuke ethi angisho lutho, hayi ke ngicela ukuchazela abangasazi isiZulu le ngichazela abangasazi isiZulu abangayi-understand language. UmZulu ne makukhulunywa into ebalekile noma i-serious noma ngabe uyamchazela mase ethi angisho lutho. Yabona ukuthi akisho lutho yinto enkulu, isigaxa sendaba. Inkinga wena wazi ukuthi uthini. Kodwa nje wathi angisho lutho yiphutha leli. Inkulu into esuka ayisho kodwa engafuni ukuyikhuluma. Kodwa ikhona ke indlela yokuthi umdonse. Kuzoya ngokuthi ke umuntu osondelene kanjani naye. Kufanele ukuthi nje uze kumzali nendaba or i-plan into ofuna ukuyenza, umchazele kumchazele mase ethi angisho lutho. Hayi isuke inkulu ke le nto ayishoyo. Nalana nginake ke le nto because mangibheka ishow mina ngibheka yonke into, ngibuye ngithathe ishow ngiyenze incwadi ukuze ngizokwazi ukuhlaziya ngendlela ehlukile.
So Mayeni unakho ukuthi angisho lutho. Mayisebuya eceleni ethi mina-ke nje ngivele ngizithulele ngoba ngizwani nenonsense. Uyabona ukuthi lokho ukuthi angisho lutho lukhulu? Ya. Uthi kuBaba Mseleku uyabathanda ngendlela elinganayo. Nizwile lapha emagroupini ko-team Macele, team Mayeni, team Makhumalo, team Mangwabe. Utho Baba Mseleku uyabathanda ngendlela elinganayo, ubathanda bonke futhi uyazi ukuthi bahlukile ke vele abantu Nkosi yami. Ayikho indlela yokuchaza lokho. Nami ngiyengixayo nje ukuthi why mase senza lama reviews okunombango emagroupini kufuna abantu bebe nento ukuthi ngathi lamakhosikazi azoba necharacter eyodwa or ipersonality. Noma ke nje ubunjalo bomuntu abantu abafani, ngisho emndenini abafani, ngisho amawele awafani. But into engeke ngiyibone le mina ngineshow nayo kumakhosikazi kaBaba Mseleku ngokuhlukahlukana kwayo nangendlela engiwahlaziya ngayo. Uyedwa unkosikazi engineshow ukuthi uyamthanda uBaba Mseleku. Uyedwa engineshow ukuthi angisho ukuthi abamthanda abanye. Nginazo yo yazi ikhanda lami liyaduma yaxolisa. Ngineshow ngoyedwa unkosikazi uthi hayi lo sebeba u2 Macele noMayeni. Ikhona lento uyabo abantu mabesothandweni umuntu ethanda umuntu ongeke uzuze ukwazi ukuyichaza, engadingi futhi ukuthi ayisupporte ngamagama. Mangibuka ishow uMacele noMayeni banayo leyo nto, kodwa angazi ukuthi ngakuchazela kanjani. Kodwa ngakufunela ke lama episode lawo engizothi le i-evidence noma ngazi ukuthi i-TV show. Ikhona lento engeke uzuze uyichaza ukuthi ubani uyamthanda ubani. Kufana nje nakubangani, khona lo mngani othanda omunye kakhulu. Ubone noma engashongo ukuthi hey umngani wami ngiyamthanda. Yilento ke ngiyibona phakathi kaMacele noMayeni. Kodwa le eyaMayeni igqama kakhulu. Yingakho yena mayikhuluma ukuthi enye yento eyinkinga isikhathi. Angiboni ukuthi umuntu omthandayo angeke ukhathazeke ukuthi awuchithi naye isikhathi esiningi. Wazi ukuthi uyipolygamist. Ngoba phela ngamlalela bandla esho kule episode abaqala ngayo indaba kaNumber 5. Esho ukuthi ke phela makuneyinkinga azibekwe phansi etafuleni before kudlulela ukuthi uNumber 5 kufanele efike ezokwenzani and ama points akhe onke aye valid. Ngalandela futhi ukuthi manje mase kukhulunywa okunye wathi isikhathi njengoba bewa4 asikho. Kanti mawubheka ke kuyiqiniso loBaba Mseleku usithatha isikhathi ngoba phela nangu kumnakwethu ukhona ephume ngapha kumnakwethu uwenza amabhizinisi. Ngapha ingane zu10, ngapha kunezindlu ezu4. Isikhathi usithatha ngapha akakwazi nokuthi eze celebrate ama birthdays namakhosikazi because kuyenzeka ukuthi usuku lomunye ibirthday yomunye uqondani. Kodwa asisho lutho thina sazi abantu bathi mawipolygamist bayezo befike ku20. Kodwa bengakamboni ke la eSouth Africa onabawu20. Ukhona umfundisi engimaziyo nabaningi. Yena yedwa engathi nje impela usahamba phambili. Ngeke ngisho ukuthi umfundisi ubani. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.